Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. But darling, zithandwa uzani sizohleba bodadewethu. Nayi le show le esiqhathayo RHOD. Ayese sibonile ukuthi kwi-Renuion uMakhumalo wenzeni. Asiyithathe siyibecela indaba yaMakhumalo esikhulume ke kuLaconco and fans or followers. Hayi bo. Bodadewethu musani kuthathela izinto phezulu. Ngibonile nje kulamapage amaningi omgosi. Angithi phela sifike sibuke mase siyahamba ke sibhala kuzona zonke indawo la kubhaleka khona ukuthi hayibo akwenzeki ukuthi abanye beqhamuke as fans or biggest fans. Ngibone lento ya trend kuthiwa umgay ngokusheshsha akenze i-t-shirt ethi Sathane noma ngiyaxolisa noma ethi devil herself. Ami ngimchazele umgay akasiyo umgay lo ombone ku-TV kuphela. Ziningi ezinye izinto ozenzayo mhlambe uqala kwakho ukumthanda umbone ngoba usumbona kwi-RHOD. Kunamanye ama-projects awenzayo futhi nabanye besifazane, izinto ezakhanayo nokunye okuningi. Just ukuthi-ke la ku-TV kule show khona abazongayithanda indlela avela ngayo noma indlela akhuluma ngayo bephazanyiswe lokho. Kodwa kusho ukuthi phela manje usewumuntu ohamba kwelinye iside. Why ngisho lokho? Ulasi uyalifunda iBhayibheli, uyalithanda iBhayibheli, akakufihli futhi ukuthi uyamthanda uNkulunkulu, okay? Okwesibili, izinto azenzayo nezingxoxo azenzayo ingxoxo zokwakha. Nasema-university ngicabanga ukuthi uyahamba. Nawe futhi makukhona ama-event owenzayo, ama-celebration ngoba ziningi izinto ey'celebrate-ayo, ummeme as a guest speaker, ungezwa kuye ukuthi u-charge kanjani kuleyo nto. So why nina maniphathwe kabi yinto evele ku-TV senifuna ukumnamathiselisa nento engathi ingagcine iletha umoya omubi? Ngoba phela siyazi ukuthi usathane yini malelo gama lime lodwa, uyabona? Manje mawusuthi akusheshe kwenziwa ama-t-shirts athi Sathane kuzokwenziwa imali fast. Kulamanye amabhizinisi akhona umsupporta kanjani? Nalento yamanga-ke bafethu ayiyekeni. Khona nje ababhizi la ukuthi akusheshe kwenziwe lama-t-shirts uthole ukuthi yena akazi kuyithenga uhlohla nje laba abanye ngoba phela kumnandi ka-social media noma ubani uthini. Enye into awucabangi usogqoka i-t-shirt ethi devil herself or Sathane nangu Enzo akasalala ebusuku. Nizothini ngo-Enzo okuhle? Saze savela lingane. Musani uvumela i-TV nisanganise. Ama-TV show enzela ukuthi sijabule, sihleke or sicasuke kuphela. Lokho kwebusiness yinto e-serious. Uyacabanga nje manje ulasi motivational speaker ewu-MC enazo zonke lezi zinto azenzayo eziningi ngaphandle, wena usozomnamathisela negama la Sathane ngoba kuvele ku-TV. Sikubonile lokhu kwe-TV ukuthi bekwenze njani uMakhumalo ezekhipha igama likaSathane. Angisho ukuthi kuhle, ngihlekile kodwa mina phela ngifuna ukuqamba amanga. Hawu, uNkulunkulu uyasibuka. Ngihlekile mina ngoba bekungihlekisa ngalesa sikhathi. Kodwa kubalulekile ukuthi nazi as followers, as supporters, umuntu engimsupportayo wenza lokhu nalokhu. Uyadayisa izinto zokugcobisa, konje ibani ilona yakhe sengiyikhohliwe. Ama-t-shirts amanye akhona uma sekuwukuthi out of stock usungasho ukuthi hayibo mgay ama-t-shirts kanjani. Noma ukuthi aku-edwe izinto ezwakalayo oswiri mayengekho uswiri or high swiri nokunye ngoba maningi amagama kawashoyo esiwaziyo. Leya Sathane hayi musani ukusenza siningabaze bafethu, musani bodadewethu, musani ukwenza siningabaze.
Ngizobe sengikhuluma lana siyajajana osithanda ukukhuluma angeke singajaji kodwa kwangempela uma seniphusha ukuthi akusetshenziswe igama elithi sathane. Hawu. Mina nafunda kuziphi izikole ngoba kukhona namanye ama-brands sasitshela ngayo kodwa phela isikhathi esidala esesitshela ngaso ukuthi hey lamagama lawa nalawa ayingozi ngoba hambisana nalokho. Cabanga ye wena sowugqoka i-t-shirt ethi sathane nazi ingane zakhe ayisalala ebusuku. Hawu kodwa Enzo abenzanga lutho Enzo basebezofela nje ukuthi wena uphatheke kabi into eyenzeka ku-TV. Enjoya into evela ku-TV ngoba ivela for entertainment. Mawucasukile casuka ngaleso sikhathi udlule. So uhamba u-explainer kuwo wonke ama-page ku-social media manje ngoba nje I'm a biggest fan, I'm a biggest follower. When I grow up I want to be like you. Kanti uneminyaka emingakanani? Ngiyadlala angingeni ey'ndabeni zenu ngiyadlala kodwa nje hayi bengiyihlebela mina ukuthi hawu noma ngasiphela sihle nayo ufuna ukuthenga i-t-shirt ethi sathane. Ngizosibulala ku-social media ngizosibulala sengiyabuka nje sekuyenzeka iyaphuma i-t-shirt esisathane nakho sesiyaphambana nani semgqoka ama-t-shirt asisathane. Nifuna senze njani? Ngoba sizothuka phela. Ngeke singathuka ngeke sisenze ukuthi likhona nesonto elingaqondakali isonto. Ma sengikhuluma indaba esingahlangani ngiyadlala bodadewethu bengibuza nje ukuthi niyayibuka yini ngalelo hlobo ukuthi hayibo. Khona impela akubanga kuhleke egameni leli likasathane ngoba usathane nje impela nathi siyazi ukuthi hayi usathane uhambisana nezinto ezingezinhle. Yini ke sizokwenza ukuthi uyiqhenye ngokufaka i-t-shirt ethi devil herself noma mina nginomqondo wasemakhaya uyabona? Nomqondo wasemakhaya lo wawuthi sina sasithandaza nogogo ebusuku before silale. So ngiyazi nje ukuthi into enosathane akujwayelekile ukuthi ibe yinhle kodwa la kwi-show siyabona ukuthi benzani ngokweside le-show nokuthi-ke futhi bonke laba besifazane abavela kwi-show bangaba ne-behavior embi kwi-show kodwa akusho phela ukuthi ngempela lona uwumuntu onje. Niyabona nani omama laba bakhulile abanye bangamakhosikazi banamabhizinisi bayazama futhi bathola ithuba lavuleka. Manje enye into ake sibuke ngeso lokuthi ikwi-show mayisi camera ingekho kunobani njengami nawe kunosisi kabani kuno-anti kabani nomama manje kodwa ngempela sengifuna ukufaka ama-t-shirt athi sathane. Kwenzeka izinto ey'mangalisa kanje kulezi iy'nsuku phela kuningi saqala ukuthuka kwenzeka zonke izinto ey'phambene nani senifuna ukuba nama-t-shirt athi sathane. Hayi ngiphume ey'ndabeni zenu. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye. Okunye i-channel mina ngithanda ukuthi ngizikhululekele ngikhulume noma kanjani. Ngelinye ilanga uzoyithanda into engiyishilo, ngelinye ilanga ungayithandi kodwa nje kuzobe kunjalo ngoba ngiyithandi mina ingcindiza ngiyithanda i-pressure. Ngelinye ilanga uyofica ngenza amavidiyo amadala ngikhuluma ngothando nesithembu mhlawumbe ikhona into engingayibuka nje ngayithanda ngabona ukuthi hawu abantu bayinakile le mase ngithi hayi ake ngiyilethe ngathi izoyihleba iphelele lapho. Okunye-ke angiqonde kumosha usuku lukabani. Cha angizile ngalokho. Bese ngivalelisile kodwa ngoba sengikhulumile-ke sengiyavalelisa futhi. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.